Yesu. Kodwa uNkulunkulu ngicela ungiphe izwi. Hallelujah. Ngiyaphuthula abazalwane, ngiyathandaza. Ngithi uNkulunkulu nginikeza imessage yasemzweni. Alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu bazalwane wanginika le message egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Athi ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango. Hallelujah. Uyisela nomphangi. Hallelujah. Ngiyacabanga bazalwane. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyacabanga bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha ukuthi uma ngabe kungena isigebengu uthola izinto zi-upside down. Why bazalwane? Just because kungenisela or either ningene ngewindi noma ngabe likhahlela isicapha. Praise the Lord. Langena uma ngabe lizongena lisuke lizodestroya. Alibonge igama lika Jesu. Sometimes ushandala bosaya elele boshende yesikanda la bosia. Alibonge igama lika Jesu. Uma ligena lifike lidestroye anendabisela ukuthi lo TV uyithenga ngamalini, anendabisela ukuthi fridge uyithenga ngamalini, iyo gitezi wayisela. Oh hallelujah. Lifike destroy.